parents. Because the generation each generation is supposed to get better and mawakazanga schooling when you need schooling. Landelayo you're supposed to get to matric, can get to matric, ekhaya ke kwa university. Each generation is supposed to break a barrier. Yabo. Kube khona generation elandelayo kube khona into eqala yona qala. Ifundile for the next generation. Manje ngathi izinto ziyamuva and things are going backwards. Uma besapha uNkulunkulu ezana noNkulunkulu wena umhedi. Kuyajabulisa futhi lokho awubona ukuthi uyaregress vele move. That's a problem. So abantu abashe bambeni lento le iBayton. Babe yazi le ikuwe manje sesenzeni. Yabo? Yeah. Asikhuluma izinto ngoba sisenmonozela ayazi ngivele mbona uthesele isitasiye ngesizisho so ubona umubona umzali uthi umzali yakubonozela ngebekukhuza ubulo nabo ubulo sonabo uthi awuyibona ukuthi uhlelile uNkulunkulu usathana ukuvalile uNkulunkulu alokuhlaba ukuvalile ukuthi ubona ngathi uclever. Yeah, lithi Bible ukuhlala kokho mhlaba ukudla ubula and you can see the differences compare. So ngiyacela sivuke bafethu. I'm telling you, some of you endlela nenza ngayo you have made abazali targets. You have made abazali targets. Ngoba anibabu yabona manje John baningi isithi abasibanike sezinto eyodwa isithi sazi ukuthi sishaye bani sithi siyadideka sivele sometimes sibona ukuthi ayi useless ngoba mangishaya lona lozoqhubeka mangishaya naloqhubeka bonke bayibambile lento yokukhuleka hayi ukuthi ukhuleka umuntu oyedwa makade umuntu oyedwa kuba nzingana sokuNkulunkulu asisize bazalwane uNkulunkulu asisize ngempela athi ngayibamba lento nani bazali nabazali badinga ukusizakala ngiyacela ngeke ngasho ngelinye ilanga ngingayiphinde ngiyikhumbuza lento le ngingaphinde ngisho futhi ngiyacela emzini wakho makukhale isicathulo sakho emzini bantwana akekho umuntu olala singakhuleki bagade umuntu elele sathi mina ngangikhesha ebhedini ngilele ya bese yolala masibomvu futhi ngakabazi uNkulunkulu bahlala bovusa ngoze sokhuleka. Now I'm thankful for le nginenkani isikhathi ngithi kuthiwa ngiyayenza ngoba iyona yangisiza ukuthi ngagcine ngifika kwezinye izinto ngangena kwezinye izinto ngizona lesifundiswa leso. So abazali akukhali isikhathi somzali ekhaya umuntu ongafuna ukukhalela isikhathi sakho nangomyalo noma asabi badinga ibackup futhi inkulumo akhuleke bafethu siyakhuleka manje la ekhaya every time wena umzali osethe isiko la ekhaya la ekhaya sithe ukuthi asilali singakakhuleki la ekhaya sithe ukuthi ngosizo wonke umuntu usegcekeni akekho umuntu ohambayo lana ngasiyo ukuthi uyephi ukuthi unobani kana uhlala nabazali babangani bakho ya avukela kusokuphela usenzele rip abantu bafuna ukuyilawula hayi it's okay uqala la ufuna khona ukufuna akukho mnandi ngasho ukuthi utshale imbewu eyi-1 but usufuna it comes back times 100. Yabo whether imbewu yihle noma yimbi kuyafana. The law it's a parallel law apply both sides negative positive yapply ukade yabona mima wena bengizothi tshale imbewu ezinhle utshale ngaphakathi kuwe utshale impilo zabanye abantu uvumele sitshale ukuthi thatha amagama omzali wathi izeluleko zomzali uyifihle enhlizweni zikufundise zikusize. Angifuni sibele abantu labo umzali engasekho the hypocrisy eyobuhlozi umzali akasenazo masengasekho umzali akasabazi izeluleko. Number 1 amazingly so naloko lambile yagodola nomzali ungamlaleli at the same time lo mzali lo uyawile ukuthi umsebenzise for i-success. I-success besekumnezana esaphila ekhuluma namhlabeni uyizipha manje ufuna i-success etholakala ngemihla nje hypocrisy at its best. Hypocrisy ukuzenzisa lokho umzali bekunikeza indlela impumelelo
esaphila uyizibe iziluleko zakhe engasekho ufuna manje yena akasenasiluleko zokuqala into ngokuqala iluleko ayisekho phela mayibuye ulambile akodwa omini yatsheni lapho azikho izeluleko and then wena ufuna ukusabisa lo mzali lowo ukuthola impumelelo ngokwezimhlatshelo ngeke ucabanga ukuthi uthola impumelelo inezinto lezi ebitshela ukuthi uzenze ungafuna ukuzenza akazi bayibona inkinga yini. Anyway, go ahead, Bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu, amen. Cela usho ngomhlobo isandla, amen. Ngiyabingelela lonke igama likaJesu Kristu. Ngiyabingelela ubaba Chapa noBabuhlongolo, ngibingelela bonke abazalwane, bonke omama bakhona uMamhlongolo, amen. Ngibingelela uMama uSibiya, amen. In no particular order of importance, amen. Ngibingelela bonke abazalwane, ngibingelela uMama Shabalala, Shabalala. Amen. Ngibingelela nonke, ngibingelela bonke abantu abasha, amen. Weekend enkonzo abantu abasha. Engathi iza kahle impela, amen. Hallelujah. Iza kahle. Abantu abasha bafuna iqiniso. Believe it or not. Sometimes you don't even know what you're looking for, what you need. Abantu bafuna iqiniso. Ungayibona kwamabandla. Abantu abasha bayafake abafuni. So bayeze uNkulunkulu yabadoba abanethe endlini kaNkulunkulu bafika endlini kaNkulunkulu bangalithola iqiniso. So sad. Bangatholi iqiniso sishuka khotha izinto singayibeki nje ngoba zinjalo basukuba offend. I rather offend ngeqiniso kunokuthi ngifihle iqiniso. That's yabo because ungatholi iqiniso bazobe this way. So babalidinga iqiniso balifuna iqiniso, amen. Liba kanjalo futhi zobasiza. Ngiyacela usikhuleke yabona le social media tonight into babudlongo libaleke kakhulu. Sehlisa isikhathi lapho. Yabo mabuza umuntu osefonini, be disciplined ngesikhathi sefoni. Be disciplined. Makabuza ubuka izinto efonini, buka izinto ezizokwakha ezi-constructive, not destructive, amen. Ubuzolimala, believe me. Is the ingozi ifoni in the sense ukuthi isebenzisa the eye gate, isebenzisa information ufuna isheshe ingene lamasango lamabili iwona sheshe azenze uthenge isheshe ingene. So at least ke buka izinto ezizokwakha ezowakha umphefumulo wakho, umoya wakho, impilo yakho ezoyisa impilo yakho direction right, because where focus goes energy flows. Where focus goes energy flows. Yabona focus akhona, believe me, uyathanda uthanda uyanganapha. Yaye usakhethe ukhethe uyawazi ukhethe focus, awukwazi ukhethe direction. Uyawazi ukhethe into ozofocus kuyo, kodwa direction ozofocus khona awukwazi ukhetha. When unelungelo lokukhetha into ozofocus kuyo. Akazi masatholana. Imemezelo niyahlangana kusasa ngithi ngo-10, amen. Bantu abasha bahlangana kusasa ngo-10. Asimenyiwe kusasa manje. Excluded. All right. Okay. Ngibekele nevakasho zethu, amen. Yaphela futhi. Yaphela sabo ukuthi ufike. Ngiyathemba ubuzisekile khona ukufundile. Amen. Usibongele nalo okubemile lapho. Tipos. Uthe bamshela izandla bafethu thaba. Uthabe bakhala. Akekho umuntu onamade njengothaba. Hayi, sengabe ngomongi. Ayekho umuntu onamade njengothaba. Ayekho ayasibasethi ayekho umuntu onamade njengothaba. Amen. Yeah, mama abantu anabangani namhlanje anabangani